ungqongqoshe wamaphoyisa ubhekecele wethule izibalo zobugebengu zesigaba sesibili sonyaka. Nakuba zehlile izibalo zokubulawa kwabantu esifundazweni iKwaZulu-Natal, kodwa iNanda noMlazi kusala kubuxakile ubugebengu kulezi zindawo. Ucele uthi kunzima ukunqanda ubugebengu kulezi zindawo ngenxa yokuminyana kakhulu ezimangweni eNanda. iNanda noMlazi ungaphansi kwalezi zinto engishoyo ukuthi kungasiza kube nalento yokuthi ukwakhiwa kwesimo kube into evumelanayo nokusebenza kwamaphoyisa esekubiza nge-environmental design. Mawukuthiwa uyendaweni ekuthiwa iseyimangweni noma isendaweni ekuthiwa isenhlongwane noma isendaweni ekuthiwa isebhambayi eNanda, umuntu angakuchazela uzomcela ukuthi akahlangabeze esitolo ngoba awuyitholi ikheli lokufika lapho ekhona. Nasemaphoyiseni kunesimo esinjalo sokuthi ayikho imigwaqo, azikho izinamba, azikho izindlu. Ukuphendula ukuresponda kwamaphoyisa kuba yinto eyinkinga. Kulesigaba sesibili sonyaka zehlile izibalo zokubulawa kwabantu esifundazweni iGauteng, iMpumalanga kanye neFree State. Lokho kwagcina ukwenzeka ebalweni zobugebengu zango-2012. Kusuka ngo-2012 bekokuqala ngqa kule koti edlule ukuthi sibe nenamba eyehlayo kubantu abashonile. Okwesibili kule kota into engakaze yenzeke. Sithi-ke siyakubonga lokho. Kodwa akusho ukuthi sesifikile ekhaya, akusho ukuthi sesisebenzile sesingahamba siyophumula, ukuthi asisebenze kakhulu kulezi zinto esicabanga ukuthi ziyasisiza. Ungqongqoshe unxuse abalethe ubufakazi ngaphambili labo bathi amaphoyisa ayatembesela emsebenzini wawo.